Sanibonani babukele emakhaya, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Siyaphila nathi kakhulu la e-studio. Igama uHawukile M. Njenganenhlala yenza-ke sihlezi sikhona la kwiNkaba TV sinilethela iy'ndaba ezimnandi, ama-shows ayinhlobonhlobo amnandi afundisayo futhi ezinto ezenzekayo okwangampela emphakathini esibhekene nayo. Futhi asuke elethwa abantu abasuke ngampela bebhekene nazo lezo y'ngqinamba. Kanjalo-ke namhlanje ukhona uguest esihleli naye. Sike saba naye phambilini, usebuyile-ke manje sizozwa kodwa olunye uhlangothi lwempilo yakhe, kodwa sizokwenza nje sithi ukuthatha nje laphaya kancane kulokhu kwishow edlulile. Namhlanje isihloko sethu sithi ungakhethani, imali noma uthando? Khona-ke uguest wethu namhlanje unoma wethu. Noma wethu. Sawubona njani? Ayisuka nini? Wena ngampela lo? Hayi kusayimina sisi. Awudlali nengane? Hayi imina. Suka. Noma wethu sibingelele, ubingelele nababukele ekhaya siqhubeke. Sanibonani babukele emakhaya, nganibingelela kwishow yethu. Ubuyile-ke unoma wethu. Sisazoqhubeka nohlelo njengoba ningibona nje ngisawuyena, ngisamuhle, ngisakudluwa. Uthi uthulani ingane uzokwenzakalani, mina noma uma wengane yakhe? Bethi uma wengane anginankinga futhi naloko, bethi mina anginankinga, ngithatha futhi nengane ngikhulise siqhubeke ingane yabani khona. Ma ukuthi decide ukuhamba noma ingane yakhe, ahambe noma ingane yakhe afuthi athathe umthwalo wakhe ahambe ohlala khona. Yazi ukube kuthiwa bengomunye umuntu yazi bengizothini? Bengizothi hey umuntu akalahlwa. Ngithi kanti i-stress abantu sibenze nje. Hayi nezulu siyasho umuntu akalahlwa. Umgqomo ukulahla umuntu. Waze wamuhle ntombazane. Ngiyabonga. Babukeli unoma wethu uke wafika la kwakubani umngani udla indoda yami. Wayedlelwa indoda. Yafika indoda yamdampa la e-studio. Thulani. Nangu ekhuluma. Hayi ngoba uthe uyakwazi ukuhila kushuthi awuzohila. Yathi ingamane ikhethe yona uma wengane yayo. Yahamba noma wengane. Wasaba the uyancenga noma wethu yathi nje indoda cho. Ntombazane. Yebo. Sixoxele kwase kwenzakala emva kalokho. Ngibone noma wethu omusha nje. Hayi phela angani umfana wakhetha uma wengane. Kanti noma wengane uzovela amlahle. Ngathi yazini lo ngijwayela kabi angiwele back ngiqoqe ngibe mina. Ngikhethe ngiqhubeke nemali yami ngoba nginemali angishodi ngalutho. Ngikhohlwe nje indaba zothando ngoba nje hayi cha kuyahlukumezana. Kodwa imali ayihlukumezani. Ayi wena. Obo kwakubani manje igama lakhe? Bani? Thi bani? Ayibo kwakubani? Hey, abangaze ngamkhohlwa ngisho igama. Yabona nje sengamkhohlwa ngisho igama. Kwathi nje waqala kudlulile. Ngavele nje ngaflasha. Kwavela okusha. Kwavela okusha. Ngibona ngiglowa nje namhlanje. Yebo, mase kuthiwa ngiyasukuma. Ngiyadorozela. Ayi wena. Achazela. Hey, hayi cha impela umuntu akalahlwa. Kanti nemali yageza. Ayisuka. Hayi cha namhlanje lokho ngikubonile ngiyakholwa. Yeah. Ntombazane, naso-ke isihloko namhlanje esihlangene ngaso. Ungakhetha ini, uthando noma imali? Sengizwile vele highlight. Kodwa-ke awukusichaze, asifisa ukuzwa kuwena-ke ukuthi uthini ngampela. Hayi ngikhetha imali. Hamba nemali. Imali?
Usho? Ngaba ngikho nje. Hayi wena. Imali. Usho? Ngisho. 100% sisami ngiyakutshela ngisho. Last time ulana nje wakhetha umfana. Ay phela umfana ya wena kushuthi ngisadidwe uthando yabo umfana ngathi manje nakhona sisila ngabona ukuthi no mfana uyimisele ngokuthi uyahamba noma wengane. So ngathi yazini ngabakhulula bahamba kanti noma wengane uvela mshaye ngebhomu. Usethi uzama ukubuya umfana naye ngathi cha naki ngiqhubeka nempilo yami ngizoziqoqa ngibuyisele ngibe yimina ngiqhubeke nempilo yami vele nginemali yami vele nginangane ngirathi ngila ngihlala khona ngiya extenda nje kuyimanje ngiright independence. Yeah, wangifundisa nje umfana uthi yazini ukuyimela balekile. Ungacabangi nje indaba zabafana ungalibele nje ukulandelana nomfana ngoba inyoka uyajikelana ekugcineni. Hayi wena. Right. Ukuba akakujikelanga. Ngangisazoba nje inkungu yothando phela ukuba kangijikelanga. Nakhona ukuba ivelanga nendaba yengane. Hayi ngangisazoba kusho ukuthi mina kabe ngisahleli nje lapha ya ngithe ngilo ngipha umfana imali la yena umfana ubhizi uyondla ngala. Ngabe ngisathe wangisiza kodwa buka nje. Buka kujuluka mina ke. Manje kanti wena awusho kahle kahle umfana wacathi wawuzama ukuzenza uma wakhe yini? Cha phela ngingazenza uma wakhe ukuthi nje yabo uma umthanda usuku yabo umthanda uzokhohlwe nayo into eziningi ezibalekile ngabe yazenza empilweni ngoba naku uthando. Kodwa ke luckily wangikhombisa kusanesikhathi ngisangakwazi ukuthi ngibuyele ngibe yifafu ngibe inqothufu. Hayi suka nini. Yeyi cha ngiyakubongela. Laloko uthando nemali ngobani? Imali. Ngeke imali ngibona ukuthi ayihlumezana uthando ngeke. Ayisuka. Ha uthando. We angifisi ngisho ukulicabanga. Ngifisa ngisho hayibo usala yabo mangithi ungenamsoco. Ubona inkabishi mozolibilisa uphinde ulikhiphe usefa amanzi usala ungenamsoco mfana ungenamsoco. Uyasazi isona engase ngiyisona ngigoba emalini akuthenge kaMakti ngishaya imoto ngiya kaMakti ngoyidlela kodwa usizi angani siyahamba siyobhukuda hayibo kumnandi kabe emalini kumnandi nje emalini nekhadi lisuke livuma. Ikhadi phela ngani ngunesi ikhadi nemali ayimoshe yabona nje angilibele nje ngithi hayibonge nikonje nginesikweleti engasenzeli usibanibani fanele ngiyosikhokha ini hayi cha ngi-right nje ngimali zami cha phona kusale manje ubumkweletela ngisho umkweletela izinto angani nje yabo uthando abasacabanga uthando bakhohle yo mina bathi nje anginayo imali hayi phela namangani nje hayi ngihambe futhi ngithi yazi ngizokubolekela kanti uyazi ukuthi kuthiwe ngala ingane iphelelwa amanapukeni ukuba wayetshela iqiniso eqaleni hayi futhi ayikho into engizoyi understanda nomuntu lo ngimenzela yonke into ngihleli naye shuthi mina isikhathi ngemsebenzini ufaka intombi kuphi khona hayi ngangayikho nje into engizoyenza i-night shift basala uyacabanga wahleka nje zonke ngalanga washo wathi hey uyayisholo wena nje manje uzobusula angani nje nake ilanga njengoba ngisho ukuthi uthando langifundisa isifundo yabona ibuka nje nezikhwephana zami hey kusho wona phela ukuthi angisona vele isitulo kodwa ke ngikuthoba mama sethi yakhombisa imoto engihamba ngayo manje washa futhi angiyanga ngisho ukuyiqwele cash suka nini ngathi nje within 2 months bayilanda ingqothovu yami engiyifunayo wakhululeka kakhulu futhi nje yabona mangathiwa ngihlangana naye emgaqweni ngehlisa iwindi ngithi njani la ngisho ukuthi ngeke umthele ngamanzi emgaqweni kade kunetha
Anginayo leyo nhliziyo embi Nkosi yami, anginayo nje leyo nhliziyo embi, kodwa nje ngingambingelela ngithi awundlani life, ngimbona ukuthi hayi futhi nje hey wema angafuthelana. Awukazi umbone ever since? Hhayi angikaze ngibe nayo inhloso yokuhlangana naye ngoba nami nje yabo uma ngifika emsebenzini sengikhathele ngiyadlula ngithenga ukudla uma ngibona ukuthi angeke ngize ngikwazi ukupheka. Ngithenge lokhu kudla ngizofika ngidle endlini, qede endlini sekuklina ngigeze izitsha ngiqede. Ngibukele i-TV ngilale ngiphumulele ukuthi ngiyavuma. Ngama-weekend ahawu mina indawo ngishaya window shopping. Ayisuka. Angibi na stress nje. Unesho ukuthi ayiyona indlela yokudistress mhlawumbe? Ayi cha, yabona-ke nje ngalapho ngagowa ngadela nga-right. Kona kwangithatha isikhathi kodwa futhi hayi nanesikhathi eside. Kodwa nje ya ngayibona ukuthi yazini kahle kahle lo mfana bengijwayela kabi. Ube ngimunca naluma ingane yakhe ongayindawo ongakhuluphayo. Kodwa nje yabo manje ngi-right ngibona ngiglowa. Imali iyagezana lento le. Noma wethu awusho-ke, ake sithi kuqhamuka this handsome Buffy, bathini, tall, dark and handsome guy ne-muscle, yabo. Uyabona kahle ukuthi yabo nje la ungaqokula everyday la. Hayi cha, angirathi nje ngothando ngisho ngazabe tough guy le impela ngizothini yabo mhlambe wabuya naku-wrestling thizeni. Cha nje ngirathi. Ufuna ukungitshela ukuthi okwamanje usathe ukuresign? Hayi ngiresign, ngiyabonga. Kodwa ama-CV uyawamukela? Hayi ngiyawamukela ama-CV. Ngikubuka ukuthi okay ufuna ukuxoxa kulungile, mina ngiyayidlela, mina nje ngiyayidlela. Hayi ngizothi ngidla wena ubuxoxa ngina stress, hayi ngizokulalela. Ngiyadla uyaxoxa. So hayi okay hayi manje nto kuma ngikho interested. Nice. Ahambe futhi loyo yena mfana lo uzobe suka la kuwena uyombona semisenye intombazane, uyayicabanga lona? Right Mrs. Hayi yabo imali ayikunika usizi. Yabona nje especially mina nje anginangane, ngiyayisebenzela, ngihlala ngedwa, akho stress. Imali ufaka petrol, sengigrosa endlini yanele. Konke nje ku-right. Ekhaya-ke kodwa-ke uyabasupport? Hayi ekhaya ngiyabasupport. Ngiyabasupport nje ngayo yonke indlela-ke. Bekona phela ukuthi ngeke ngithi kade ngikhipha imali umuntu uzongifuna futhi imali bayenzani? Ekhaya nabo bayasebenza. Noma naye mewukuthi ucela imali ngimphile imali ngenyanga, okay fine. Hawuyazi ukuthi ubisi liphelile, ngizofika mase ngizobabona khulama, ngizofika ngizonibona ngiliphethe 6 yakhe ubisi ngoba ngiyazi ukuthi uyalithanda ubisi amathiphi yonke leyo sethi leyo. Ngiyazi futhi uzolasta isikhathi singala. Hayi-ke ekhaya ngiyabasupport ngeke indlela kanti kodwa ngizothi ngilonge iphana ubhuti bami imali bakukhumbuza umfana. Hayi bo mhlambe bathatha imali yami bayokhwaza ey'ntombini zabo. Angiceli ngi-right. Uma ngithenga igrosa sekhaya bayasebenza phela nabo. Uma ngithenga igrosa sekhaya abayibone namaphakethe nabo. Awumoshwanga umfana? Umfana angimushanga vele igwamali vele-ke uma ngikhiphile ekhaya noma ngibe ngibuye kube ukuthi mhlambe-ke ngoba bekusakhona umfana-ke bengibhizi nginakeni nomfana-ke imali ekhaya bengibuye ngayikhiphi ngaleyo ndlela. Kodwa nje manje ngiyayikhipha. Ima wawunaka umfana uze ugcine ekhaya ungakhiphanga? Nangani ngiyasho ukuthi uthando ulwabishi phela iyadidisana kodwa imali khimile emalini. Ikwenzelani-ke imali? Nginika i-happiness, ngi-right, ngiyakwazi ukuyinakekela,
angihlukumezeki njengoba uthando luhlukumezana, angimunce-ke ngibe impungulu. Ngilakhe ngazuthi nje ngazi ngimuncekile nje ngazi ngidliwe yini ungekazi Nkosi yami ngi-right nje emalini. Yonke into engifuna ukuyenza ngiyakwazi ukuthi ngiyenze ngale kokuthi mhlambe ngize ngingene komashonisa njengoba kade sengingene komashonisa yonke leyo nto leyo. Yabo ngiyakwazi nokuyigqokisa phela bengingasakwazi ngisho ukuyigqokisa bengigqokisa umfana ngikhipha imali umfana. Thando. Futhi kahle kahle imali ibikwazi ukwenzisa izinto. Yeah. Ukhohle ukuyinaka wena. Singasho ukuthi kushuthi kwaze kwaphazamiseka nendlela mhlawumbe yokuzithanda. Yeah. Ngiyacabanga ukuthi ngilasami ngifika la kanye. Mhlawumbe ngangiqoqe ngisho ebusweni. Ngisayikhumbula ukuba yimina. Mhlawumbe ngangiqoqa ebusweni, mhlawumbe bese ngigcoba Vaseline. Imagine intombazane unesi ugcoba Vaseline. Nkosi yami. Ungabi nendawo nokuthi staff usithini. Mfana. Ngoba manje usemathandweni. Uthi nolibonga uthando. Akuthiwe-ke nakho kufika isikhathi noma wethu kwenzeke nje kuke kwaba khona i-COVID ezweni lethu eSouth Africa. Bese kuvele nje kwenzeke nje kubuye into ipandemic ethi ayifane ne-COVID, mhlambe even worse, ize mhlambe yenze ukuthi at least ungazi ukuthi usafe ngoba ukwa-health, kodwa uthola ukuthi kuze kuba ucaca ukuthi kulahleka imisebenzi and nawe uze uwele emgodini wokulahlekelwa umsebenzi, which means imali injani awusayitholi. Yeah. Bese sekuqhamuka uGayi, that one tall, dark and handsome, Afi. Athi nje uyafuna uyakuthanda, uzokwenzela yonke into. Ungenze njani? Ulahlekile umsebenzi? You've got no savings left. And here's the guy. Hayi cha ngiyabonga. Ngiyabonga mangiyohlala ekhaya nomndeni wami. Sidla imbuya ngokuthi silime laphaya. Imbuya ngothi sidla imbuya laphaya. Sidla imbuya laphaya, siqhwande, sitsha, silime, sibone ukuthi kuphuma engadini, sihlanganisa ini. Hayi cha ngiyabonga. Ngiyayibonga intshetshana leyo mfana. Ngiyayibonga. Awu ngohlala nomndeni wami. Siqanda ingadi inkulu kabi. Silime, singaphuma futhi sidayise. Athi une double story house. Hayi cha ngiyabonga nami nginayo. Nginayo. Athi uzokwenzela yonke into. Hayi cha. Awusekho umsebenzi. Awukho umsebenzi, ngizohlala nomndeni wami okazi ungihlukumeze. Ma ungamkela nje umndeni wami ngizohlala nawo. Asithi ngibusho njalo, awukwamkeli. Awungamkeli, ngizohlala kwami. Double story yami. Ngingayivula nengajana kwami, indawo nginayo. Ingadi ngiyatshala, ngiyalima, ngiyadayisa, ngiyaqeda. Nasekhaya futhi ngiyabahambisela iy'thelo. Angina stress ayiqalile. Why ungakwenzi manje? Ukuthi ngilime manje? Manje ngiyasebenza. Njengoba ngisebenza nje nesikhathi ngisithola sincane. Why kufanele ukuthi ulinde kuze kufike isikhathi sokuthi kuthiwe kuphela umsebenzi kuyima ulima? Why kungabi some sort of investment? Excuse. Angazi yazi ngize ngicabanga because nasekhaya bayalima. Angazi ngize ngicabanga ukuthi nami kufanele ngize ngilime. Hayi kazi nje kungifeki kodwa mase kufika sona leso sikhathi hayi ngizokwenza. Kodwa mangathiwa kuyenzeka ke siyafika leso sikhathi sifika vele ukukona. Angithi ungabe usenama customer. Yeah,
ngabe nginama-customer namanje ngizowathola ama-customer because la ngihlala khona abatshali iy'ngadi yonke leyo nto leyo into engekho. So nje ngingawathola nje ama-customer. Ngicabanga ngathi sebevalelekile imilomo ukuthi tamatisi angina-stress futhi zokuthola utamatisi nje isikhwebu angina-stress. Ngingakuthwala nje phela nami ngiphuma emakhaya not like ngoba sengunesi sengihamba ngey'moto ngifake insipho angikwazi. Ngiyakwazi ngibona phela ukuthi iyabona-ke. Upgrade. Mina ngakholwa namanje ukuthi mina alright. Khona-ke abake bathi bahlukumezekile othandweni abobulili obungafani. Bese athi no, ngifuna nje just to explore ngiye kobheka mhlambe laba abobulili obufanayo mhlambe kungangcono. angiyiboni into engcono. Ukuhetheka kuyafana. Kodwa phela mhlawumbe ungaba nawulokho mhlambe ugele mhlambe yabona kugeli like mase kuthiwa mina ngiyasuka ngithi ngiyakugeli ngiyothandana nogeli. Hayi cha, kwageli ugeli not like phela akahlukumezani. Most yogeli like abantu nje abawubulili obufanayo. Okay fine, unayo intombi uzothi hayi mina vele nginentombi straight. Lo aphinda athi hayi manje ngifuna futhi uyabona laba ababulili obufanayo lo wesilisa uba nentombi eningi. Cabanga-ke ke ngoyiswa umuntu ofana nami again ngangiyaphi kanti kangishelana uthando uma ngizophinda futhi ngithi ngiyofuna olunye uthando oluhlukile ngoba phela owesifazane ngithi mhlawumbe kuzoba ngcono uzozelana. Hayi cha, nababazelani banenhliziyo ezifanayo nalezi zabantu besilisa kuyikona phela ukuthi babantu besifazane. Still ukhetha imali. Ngikhetha imali. Abanye-ke bathi yabo nje le nkenge ngangathi yabona nje mina umuntu ongangami mina angimfuni uma ngimbone, sengifuna nje umuntu osekhulile. Qahamuke nje umkhuluza. What deficient. Chana umkhuluza. Qahamuke umkhuluza nje athi nje mamazi yabo nje wena yabo nje ngihlezi nje ngifunela masithiphilizana nje ongangawe nje ngizoba nje indlokugogela angazi ukuthi kusuke kusho makwenzeki kanjani lokho kodwa nje eveza kodwa ukuthi nje uzoba mdala wena ube ingane ngamanye amazwi uzovikeleka yonke into yabona nje uzozizwa nje la ukuthi wow you are so safe. Sugar daddy. Not really. Hayi cha ngiyabonga. Kodwa phela mangabe khotheke noshukela. Ngiyabonga. Hayibo, shuthi umuntu oya emakhehla sengahetheki kahle. Yabo once wahetheka kahle. Hayibo. Asithi ke uthi ayi cha mamazi kahle hayi ngoba ngifuna uzoba indli yami yokugugela kodwa yabona ngifuna nje ukukublessa mamazi yabo. Ngikuzwise nje ulayo. Hayi cha, ngiyabonga mkhulu actually ubaba kaMala kumina noma ubaba kababa la kumina ngi-right. I'm well blessed. Nawe ngicathu uyangibona nje ukuthi I'm blessed already. Kodwa-ke Ntokazi ngifuna nje ukwenzela yonke into ukhohlwe na umsebenzi. Hayi cha ngiyabonga. Noma esesho njalo ngiyabonga. Thatha nje bandla konke lokho ufisa ungenzela kona cathi uzobathola abakudingayo. Ngokuqhubeka nje nendlela uzobathola abakudingayo ngoba mina ngi-right nami nginako kwami cathi uyangibona ukuthi ngi-right.
athi laphaya ekhaya kune-safe engingazi nami ukuthi kufanele ukuthi ngenzeni edinga nje umuntu njengawe. Onjengami, hhayi cha, ngiyabonga njengoba sengishilo nje baba mkhulu ukuthi ngiyabonga nami nento zami ezithi mina ngiyabonga isefu yakho, biza umndeni wakho uhlale nawo phansi ubanikeze ubabele. Ngoba usamncane nje kwenze njani? Ngani? Usamncane Manje kuthiwa live little. ngiyayiphila impela engifuna njengoba nginje ungibona nje ngoba ngiyayiphila. Ngi-right hayi ukuthi ngihambe cha ngi-right nje ngane ney'ntshishana uthatha intshebe yakho nento zakho zonke. Mawuqhubeka ngendlela ngiyacabanga ukuthi uma uthi dundubali uzobafica abudingayo. Wow. Alright, asithi sekufika isikhathi-ke manje ukuthi you want to settle down manje, ufisa ukuba nengane. Amantombazane ngaphandle uyasho omunye athi mina ngifisa ukuba nengane ey'mbili, athi omunye ey'ntathu, omunye athi hayi mina nje ngingay'shaya nje zibe yisithupha zibe yisishiyagalombili anginankinga. Nawu sesiyafika kuleso sikhathi. Hhayi, yabo mina uthando lwengane nginalo, ngiyazithanda izingane. Hhayi, ngamane ngiyoyi-adopt, ngithole nje bekhona ney'ncane zizokhuliswa yimina, ngisho ngi-adopte ziwu-5 angina-stress. Nginalo uthando lwey'ngane, ngiyayithanda iy'ngane, ngi-right noma ngiyo-adopte ingane. Wow. Ngiyikhulise, ngiyinakekele njengoma wayo, ngiyenzele yonke into, ngiyifundise, ifunde isikole, isebenze ibe right. Wow. Uyazi ukuthi leyo nto leyo into enhle kwangempela. Ziningi iy'ngane la ema-children's home ezingenabazali. Mhlawumbe uma uqinisile uqale nje uvakashe kuma-children's home, kuma-child welfare, uye nje ukuyibona, uye ukuzivakashela, uzenzele something nyana, mhlambe ngamaholidi kube khona nje oyicela zicela ukuhlala nayo, cause khona ngempela uthola ukuthi ayivakashi, zihlala nje khona ezinye sey'hambile zivakashile ey'hlotsheni kodwa zona ay'hleli ngaphakathi. Mhlambe lo mbono wakho owushoyo ungawuqalelela kusayimanje, kube ukuthi uthi nje I want to give back kuleya ngane engenamzali ehlala laphaya e-home. Ya, yabo nje khona phela yabo lezi ngane lezi obonayo ukuthi ngazuthi yabo mhlambe emakhaya ayihleli kahle yabo Komakhelwane. ngiyaye ngilontuze yabo uma kuthi mhlambe nginayo imali kahle ngiyayithatha ngithenge lezo zinto lezo mase ngiyazinikeza, mhlawumbe ngizoyifica nje ziyadlala ngiyathenga yonke into, ngiyazibiza ingane ngiyazinikeza, even i-cake ngiyakwazi ukuthi ngiyithenge njengoba ngisho uthando lwey'ngane into ekhona la kumina. Wow. Into ephila, iyaphila. Ntombazane, siyabonga. Iyaphila into yey'ngane eyabafana ifile. Hhayi abafana ifile futhi imuncu. Imimuncu phela kusho ukuthi isangalunga. Ayi, ilungaphi? I-rice elimuncu kaze laba udaka la nyamfuko ungaliqoqa? Ngiyageza ulifake emanzini. Phinde. Lutho. Shuthi uyipharisha njani leli ngaphela ngelisalunga lelo rice. Ngi-right. Okay ke. Sisiza i-pressure yasemndenini. Umndeni wakho awunayo lento le eyokuthi manje umuntu mangabe seno-20 bani 30 bani sekufanele sibone phela ukugijima ekhaya ukuyingane, futhi abakholelwa kwi-adoption. Bakholelwa ekuthenini umuntu kufanele ukuthi kube ingane yakhe ezelwe uyena. Banako lokho baphila into abayifuna nami ngizophila into engiyithandayo ngithi ingane izobe ikwami, inakekelwa yimina, yonke into izobe yenzelwa yimina, angithi bazobe besekhaya mina nengane sobe sikwami sinakekelana. Cha ngiyobavakashela
ngiyohamba futhi. Mawukuthi abangamukeli futhi ukuthi ngingene emagcekeni ngoba nakho mina ngaphula umthetho wasekhaya ngadoptha ingane, kulungile sohlala ngizolwe ngiphosa imali ukuthi bathenge i-gross. Hlala nengane yami kwami. Wow. So wisho ungayithola ngempela yazi ingane uzoyi-adoptha. Nje ngathi ngathola. Kusizakale nje loya mntwana bakithi odinga umzali. Mhlawumbe ukugcina-ke lokhu kuzoya ngokuthi kuphendule kanjani. Uthe uyaphuma uzikhiphe nabangani nipapuluke nje nibone iy'ndawo. Yes. Nama-ke abangani kufike isikhathi lana bethi Chomi, kulokhu sihamba nabantu bethu. So umuntu inqola ihamba noSeyili. Yes. Hayi, bangahamba nginankinga. Bangahamba. Ngizozikhipha ngedwa. Bathi uqale ukucabanga. No. Bangahamba ngi-right. Cha inqola ihamba noSeyili. From when? Okay, fine. Kushuthi sibe right. Abahambeke. Mina vele angani ngizobe senginayo ingane ethi mina. Hambani bangani bami, akuna stress yobona nesibuya. Thatha ingane yami, senze njani? Siyayikhipha, singozidla inyama, siyokusinyama, masifuna uyobhukuda, siyobhukuda, sibuka ama-show, samsobuka ama-movie, asina stress. Asithi njengoba usuka la manje awuka-adopthi. Bese kube ukuthi ngomgqibelo uzayo ingane yakakabi khona. Hayi bangahamba ngizozikhipha mina. Bangahamba. Bathi ukuseyili sikutholele Chomi. Ngiyabonga bamgcine bona. Abamfunela omunye abazomfaka kona. Njengoba bekwazile ukufuna uSeyili abafuna nenqola. Thank you. Uyifuna kanjani uSeyili inqola ungayitholile? Funa inqola, thola uSeyili. Namanga wena. Right. Usho? Hayi, nguthuva ukugcina futhi. Ayisuka. Hayi-ke yazi kube mnandi kakhulu ukuhlala nawe isikhathi sethu sesiyasishaya. Mhlambe nje awakho ongawasho okuwakha nokugqugquzela umuntu wesifazane lapha ngaphandle odlulile ezimeni efana nezakho nokumakha nje encourage going forward ukuthi yini angayenza, wena usizwe yini, yena angasizwa yini, anything. Kumuntu ngizothi bese kumuntu wesifazane oke waba nenkinga wezothando and so forth. Yazini siswami, focus empilweni yakho. Ukhohlwe umfana, ngeke aze akubuyisele indawo, ngakwenzele lutho. Yabo mina umshado bengiwuthanda. Kodwa awukafiki isikhathi sawo, nami ngibona ukuthi cha isikhathi sawo sikafiki. Focus empilweni yakho. Uma ukuthi uhlele ekhaya zibhukule uhamba ufunda, ngisho ngathiwa sizizokuphakamisa umatrasi certificate umsebenzi ungakawutholi. Hamba ufunda, uqoqa impilo yakho ube right. Uma ukuthi usunengane, focus enganeni, ufocus ekutholeni umsebenzi, unakekele ingane yakho, unakekele ikhaya lakho, impilo nje izoba right, akukho futhi okuzophinda kukuphazamise ngoba uma uphazamisekile othandweni ne-stress usifakele enganeni. So it's better ukuthi ufocus enganeni, unake nekhaya, unake nempilo yakho ukuthi uyimisa kanjani, uyilungisa kanjani-ke kusukela la kuya phambili ukuze nengane izobonela isibonelo esihle kuwe. Ngiyabonga. Wow. Kodwa ngithenwa somncane umuntu. Siyabonga, awusamfaki nje nakancane umfana. Hayi cha, bangabanaka abafana. Angani uselimele. Vele abafana bayasilimaza. So since umfana esemlimazile, angabe sabuyele emfaneni. Umfana uzombona mase impilo yakhe sifixe kahle, wayiqoqa esekwazi ukuhlukanisa ukuthi okay fine ke. Okay, la sengiready, sengifit enough ukuthi sengabhekana ke nomfana ke manje. Ngesikhathi uyakwazi ukuthi futhi
umfundo umfana. Ngani thina sivedane sithi hayi uthando ngiyamthanda, singagijimeli ukuthi umfana simbone ukuthi okay lo uze ngani. So uma ufocus empilweni yakho unaka yona, ufunda, wenza yonke into, uthola umsebenzi oba right, uzobona ukuthi no sidingo somfana kahle empilweni. Hayi cha, sikude. Wow. Siyabonga ukuthi uphinde futhi usivakashele. Sesibona the new you, the new everything, the happy you. Ungancengi, ungasho ukuthi ngizokwenzela noma yini, kulungile nengane yakho nayo ngizoyithatha, everything. Athi uma wengane eyabani yona ingane. Hayi futhi Siyabonga kakhulu ntombazane, yes, uqhubeke nje uyiphathe kahle, ube isibonelo esihle. Ngiyaqhuquzela kodwa ke le zama ukuthi ucheck ukuthi uba ready nini. Uhambe, ikhona ingane lapha e-child welfare lapha ema-children's home emdingayo. Uma hamba uye ukuyi-adopta, uma uzodecide ukuthi uthanda ingane intombazane, uthanda ingane umfana, uyikhulisele yona. Wow, uzobusiseka nje kakhulu, ukuze le mali unayo ke ukwazi futhi ukuthi ithi iye ekhaya, ikwazi futhi ukuthi iye nasenganeni ngendlela efanele. Cabanga usunengane oyiphe ikhaya. It's a blessing. What a blessing. Hayi cha, ngiyakubongela ntombazane. Babukeli, hayi ke nangu usisiza wethu lana useyikhulumele yena wathi ezintweni zonke azincamelayo empilweni uncamela imali ngoba uthando lumlimazile. Akusiyena ke wonke umuntu mhlambe ongazizwa ngaleyo ndlela. Mhlambe wena uncamela uthando ngoba mhlambe imali mhlambe ikulimazile. Mhlambe uhlangane mhlambe nakade benemali kakhulu, bagcina bekuneglecta wena as umuntu odinga nawe uthando, baze bakhohlwe wena. Asazi, kodwa okubalekile ukuthi khetha wena ukuthi ikuphi okukusebenzelayo. Omunye uthi kungisebenzela kubili, where there is money there is love. Athi omunye I know la khona uthanda imali ayikho. Yabo, kunombhalo sencwadini engcwele othi lapho imali yakho ikhona, yes, ngisho kahle impela, lapho imali yakho ikhona nenhliziyo yakho futhi iyakuba khona. Yabo, so omunye angasho athi hayi no, mina ngilandela la khona imali yami. Omunye athi noma ikuphi, omunye angakusho. Kodwa okubalekile ukuthi zazi ukuthi ufuna ini. Ungahlali uhlale kwi-relationship. Ngicela ukuphinda, ungahlali uhlale kwi-relationship ushawa, ulinyazwa, uhlukunyezwa. Ungakwenzi, ubaleke kakhulu ngaphezulu kwaleyo relationship ohleli kuyona. Amaphoyisa akhona ukusiza wena. Abantu basemphakathini abanosizo abangakwazi ukuthi bakusize uphume bakhonela wena. Ama-social workers akhonela wena. Ziningi iy'nsiza ezikhona emnyangweni ezokusiza wena ohlukumezekayo. Noma wethu nangu la wayehlukumezeka eziqomele nje umfana, kodwa wa-endapha esebona ukuthi sengase kufanele ukuthi akabe uma wakhe umfana, esemncelisa ke semenzisa yonke into lena, emgqokisa from A to toe yonke into. Yabo, so esikucelayo ukuthi zazi ukuthi wena ufuna ini, wenze okufanelekile. Siyabonga kakhulu, hlelo lethu silithathile silibekela njengamanje. Siyacela wenze isiqiniseko sokuthi uyalike, uyashare, uyasubscribe, kakhulukazi subscribe, ushare nakwabanye ilinki, uxoxele nomngane wakho, nomngane wakho axoxele omunye nendaba yakho onayo ofisa ukuthi sike sihlale phansi nawe nayo siyidingide. Inamba ikhona lapho ku screen iyavela, ucofa nje yona nje lapha ku WhatsApp iyangena ngala kuthina qinqing, sesiyabona ukuthi hawu le ndaba le ihlabahlosile, ikhona ezobakha, bakhona abazosizakala. Siyabonga kakhulu, nisale kahle.